egameni likaJesu. Romans chapter 12 verse number 1 and 2 egameni likaJesu. Singakafundi sesintombi futhi ngiyacela ukwedlulisa lesi sifundo in 10 minutes then ngihlale phansi egameni likaJesu. Ngifisa nje ngatshela ukukhuluma ngobungcwele. Ngifisa nje ukukhuluma ngobungcwele. Buyini ubungcwele? Liningi igama esontweni noma sibingelelana sithi sanibona ngcwele. Leli gama lilula nokulisho. Kodwa nje kuyadingeka ukuthi ke sichaze nje kafishane singakehlukani ekseni egameni likaJesu. Ma sidadisha leli gama elithi holiness noma ubungcwele, igama elithi you have been set apart, wehlukanisela uNkulunkulu. Ngiphinde ngamagama, igama elithi holiness noma ubungcwele, igama elithi you have been set apart noma wehlukaniselwa uNkulunkulu. Hambani nami bazalwane, leli gama elithi ungongcwele lisho ukuthi wehlukaniselwe noma you have been set apart for God noma wehlukaniselwe uNkulunkulu. Nisekhona abantu abazalwane? Sonke singakhonza sonke, sihlabelele sonke, kodwa abangcwele akusibo bonke, kodwa yilabo bahlukaniselwa uNkulunkulu. Kodwa nabana abathandekayo, singembatha sibe bahle, kodwa ekwembatheni kwethu sihlobe nangejoyini lesonto, kodwa sesihlobile sinjalo. Akusithi sonke esiqualifya ukuthi sibizwe ngokuthi singaba ngcwele, kodwa abangcwele ngabehlukanisiwe, bahlukaniselwa uNkulunkulu. Malibonke igama likaJesu. So lapho lento bazalwane ubungcwele number 1 awuvele nje ube ngcwele ngoba sekuthiwe ungcwele, kodwa kunezinto ezikwenza uqualifye ukuthi kuthiwe ungcwele. Number 2 efisa ukuthi nguveze awubi ngcwele ngoba ngwesulele ngobungcwele, but kunezinto ezikwenza uqualifye ukuthi ungcwele. Akangibale futhi okunye okwesithathu, akusibe membership yebandla ekwenza ukuthi ungcwele, kodwa kune qualification ekwenza wena ukuthi ungcwele. Ongcwele ngonjani? Yilowo wehlukaniselwa uJehova. Yena-ke ungena kulesibaya salabo kuthiwa bangcwele. Bangaba khona eDamaseko with the membership of 3,000. Out of the 3,000 sekufanele abasezulwini bacheke ukuthi bangakhi behlukaniselwe uJehova. Ithi indoda eZekheli ngemilanga ngake ngemesikhaleni ngafuna umuntu ongema ukuze leli bandla noma labantu ngingababhubhisi. Kwasho ukuthi wafuneka ongcwele kodwa wangatholakali, okusokuthi singaba khona but we do not qualify ukubizwa ngokuthi singaba ngcwele. Kodwa ke manje kufanele siyeke siyocheka ngonjani-ke okuzothiwa ungongcwele. Awukodwa nisekhona bazalwane? So lapho leli gama noma likhona, it does not qualify you ukuthi kuthiwe ungcwele noma ubiziwe wathi ungongcwele. Futhi lento ungcwele ayisulelwana. Lento ungcwele ayisulelwana. Mabona umkhosi bazalwane kumele ngizaqede. Umfundi sohlelekile noshumalana. Malibonga igama likaJesu. So now, lento ungcwele number 2 ayibolekwana. Awuthi ngoba ngifuna ukuba ngongcwele bese ngithi sisivumile ngeboleko ubungcwele bese ngithi sekuthiwa-ke S.Mamba ungongcwele. Kodwa ongcwele ngokhethiwe. Awunesakhona sondelana ukuthi ngizomsukela manje. Ngifuna ukuthi siyilungisele nje kahle so that nizoyibona the display. So now uma labantwana behamba, they are a group. Niyababona manje? So bayi-group labantwana. So now for all, maybe use the English man. So now ukuze labantwana babe ne-distinction ethile, kufanele babe separated. Kufanele babe separated because bahamba bonke. Yingakho uPaul athi nakuba
noma siphile ezweni kodwa iqalize asize ezenyanga noma siphila nabezweni kodwa thina sihambi njengabo because thina we are separated thina sehlukanisela uJehova mina ngidaba masuku nomufa ukholo sibafaka sonke but we are in a group but what will distinguish uMamba noMasuku is the separation from above and you are being set apart by God not by the church. So now leto bekumwele ikuthola nihamba ni-group nize nishayane nijabulelane nize omnyanganane engamthinta umuntu athi lo mayikhuluma nalo athi umuntu umgcinelilo but lento ye-holiness yenza ukuthi out of the group ube set apart for uNkulunkulu maso set apart for uNkulunkulu noma siphila kulolu lizwe kodwa asihambi njengabo ngoba thina sesehlukanisiwe igayika yethu yilolo sibizele ebungoleni athi ke woba ingwele ngoba nami ngingwele noma bangabakwethu kodwa ngine-separation yokuthi ngibizwe nguye ngaba ngumwele noma kungabazali bami kodwa i-separation ingenza ngikwalifaye ukuba ngomwele bengabazali bambona bengekho mfene. Hawu nisekhona ukuthathana bakhona abashumayela esotweni nekhona abashumayela lapho sikhona ukushumayela sakhumana sonke njani kodwa until or unless we are separated for God noma samele isikhulu esikhulu it is in vain unless we are separated. Nikhona abantu abathanda noma ungani bathanda ukusulala sibulale ama-title noma singafa but what will qualify you usunayo le-title yokuba ureverend uMamba it is the holiness and the separation yehliso uNkulunkulu ngoba noma ungaba nayo i-title but if the separation is not there uhamba nje uBishop uMamba ongekho covered because holiness is being set apart for God. So now once you have been set apart awulaleli noma ngabe yini but ulalela lo okwenze wehlukana nabanye for his purpose. Akhulume ngesibindi kuDavida athi wena Jehova umelusi wami. In other words angisabheka abantu kodwa abazalwane nihamba nami esontweni sengibheka lo ngibizile athi noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa angiwesaba okubi hayi ngoba kunesabeki ngoba yongibizile unami abesathi uyangihola angiholele emanzini okuphumula. In other words yafika indlala nesigagadi kodwa lo wehlukanisele yena uzokuhola yingakho ku-91 akavumi nonyawo lwakho lushelele. In other words ibona inaqala ukuthi awuzoshelela abesulungisa kahle indlela so uyahamba ke wena ngoba ubizwe nguye awukhathazeki ngoba mayivele isibangela umsindo uthi u-Isaiah uyisala ngoba mina nginawe athi nasekudaleni benu noze niguge nani athi zakunetshata those that are separated betshatiwe abetshatiwe ezembatho Mouth separated. Lento yasezulwini ithi amazinto yasezulu ithi ukuhlobonga uhlobonga ngokunabo wazi wangena nasesonweni
kwenzeka ezinye izinto engeke ngiyibalule. Kodwa once you are separated, kube sekuaplya Isaiah 1:18. Othi ngoba usuthatha le ndlela noma ziqumbo kwegazi siyakwenziwa sibe mhlophe njengoboya bezimvu, because we've been separated. Mase separated phela awuyena mfana uphinde udlala khona. Kanti we've been separated. Yasithusa thina le nto ukuthi unentombi nje esemthethweni khona la Sodoma. But you are saying, but when? Because all you want to say, uJehova. Lansazothatha ngibesi nomkhulu, ncube. Ngicela nje ukholona. Bese mama. Because we are tired of the gospel ekuthiwe. Because umkhulu uzona uma basilethela le nto yasezulwini ezweni lakithi basithola sedimithi. Basithola sithwebula abantu. Basithola sikhonza phansi singazi phezulu. Bathi ukhona uphakamisele. Awuphakamisele kuye. Mayesedinga usizo livela kuye. Badahlo khokho bethu. Bahamba kuleli vangeli. Banika igama elisha. Kwathiwa bangamakholwa. Kuze kuthiwa amakholwa alapha kwaZondo. Ngoba babe separated. Nendlela yabo ifana noJesu. Nokuhamba kwabo kufana nokaJesu. Inkinga yakho uthi separated. Kodwa nangakhuyana nangapho kwiJesu. So manje le nto yaHoliness bakhalwane. Yenza ukuthi nomvathile. You understand ukuthi lo umfaniswano. Angeke usedukisa mandlovu. Bese ngithama kahle la. Awunamandla la. Kodwa le nto siyayithanda ngoba ithi dance. Manje ngayifaka noma ngifaka isudu. It is an identification. Kamamba ukuthi uma behamba bambona as an identity card. Insizwa yaseDamascus. Yena la nto ukuthina thina namandla. Because we cannot reduce God to a size of a garment. Uzume sembatho sakho. Those that are separated, banikele imizimba yabo. Bayinikela kuye. Yakuthelwa naye esiphambanweni. Thanda umuntu lesiswaphe inyama bayibethele nokushaya kwayo. Esiphambanweni. Kuthiwa umuntu omdala usefile babazidalo ezintsha. Iyazithusa ke into yakhona yokuthi vele uyakhona uhamba nathi. Hayi izinto zenza usukusazi thina. Uthi uphuma nabantu bevangela bomama. Ilona liphela bomama. Ngoba liyigamiswe lona. Elika Jesu. Lento esizulwini mayingena kanti ususeparated. Ingena umuntu ophela nezono nomthwalo njenganawe. Mayingena lento yasezulwini ikuthola vele unama out noma ama boyfriend awu4. Ikuthole nama girlfriend awu3 bese kuthi lawa awu2 niyabambisana nje aninayo into ehlanganisile ukuthi khona yona. Bese yakubamba la yasezulwini. Ithi ngabamba le kuzwakala uJesu athi uzani inonke nemkhatheni esizentwala nazo luphumuza. Ngoba le Jesu zimibazalwane no isibamba lento siphuza. Isibamba siphuza. Ngithi le Damascus lakushumela khona mangifuna ukubathola kahle. I don't judge them. Ngithi woza uthi ngo2 uma untaqedi uthi mfundisi sinesivumelwano njalo wathi uma uqeda ukushumayela sekophile ngifuna ukuhamba. Sifuna ukuthi ngoba lento ingeke ikhishwe amagama ethu sifuna ukufaka uJesu phakathi ngoba bangena uJesu lento siyivumela. Leyo ukuthi uhambe nakho for 2 years 10 years angena kalutho ngoba bangena yena bayabaleka. Phela nayibona ukuthi muhle kanjani. Ngiyambona nje. Ngiyenzizwa nje. Kodwa lento ikuthema uyinsizwa unjalo utheme. Ikutheme ukholo lungekho because you are separated. Ikutheme. Yathemana lento. Yazi
yaze yangena lento ya holiness yenza uhamba kwakho noma ngabe kunamabatha. We won't judge you ngotshwala bakho, kodwa sithi thina bethele inyama ibethele esiphambanweni, because usihlabelisa kabi, usithandazisa kabi. Sengiyaphambili bazalwane ngowama-points, ngikuhlala phansi dokotela ungilindele manje. So now angibuyela kuleli phuzo, mina ngumprofethi ebandleni futhi nangaphandle umprofethi mina. Ngiyochaza ngenyela ngathi ngumprofethi ngoba ukutshela ahlabangani ukuthi udle ubula ngobani akusiprofetha lokho, kunengama lakho. Ukusho ngethi ubula ngobani nokuthi njengoba unjena kwenzekani emuva akusiprofetha lokho. Kunegama lakho esingesadala nala. Bese-ke ngiba ngesibindi-ke makusedama sekukithi mume ngithi ukhona nomprofethi la ngithanda ngisefe bese ngithanda ngicheck ngoba asikwazi ukuthi singaba nwele kanti kunamagabha emva kwethu. Njengoba umphathi wabahla nabanongoma ngino-2 nasemaphimini khona yodwa nasebholi ntathu, njengoba ihlangene lapha angisababheki bamphuma nje sekunenkinga kodwa ngithi ngomnwele. Bakhona abaprofethi akabangijephe nami ukuthi le separation isasekhona yini, ngoba siyabadinga abantu that will break about God noma isimo sinjani. Ume nje intombazana lathi mabathula wahlangana nami guest house ethile, because lento separation ayisenzishumayela esayiphili. Ngicela ukholo bakithi ngiphethe ubhesile bakhoneke bonke nazo zonke izikhundla abakunika zona agatsheni ukuthi usiphethe esontweni. Abakwazi noma khona omhle kangaka uphinde kuzoliwa nawe esontweni, ungumfundi siphinde silwe nawe. So ke laba bonke ba-separated. Hlala phansi bantwana. So now point number 2, amaphuzu amathathu bese sihlala phansi. So ke into yokungcwele bazalwane iza ngokuzinikela kuJesu ngenhliziyo yakho yonke, bese ngizofaka legama le-transformation, uguquko nomushintsho. So akakwazi uJesu mhlobo wami esengenile kuwe ufana waze wangena uJesu kuba ne-transformation. Kufanele ukuthi uJesu angena kushintsha indlela yokuhamba, ngoba konke noJesu indlela yokuhamba ne-language nabangani kube bashintsha. Hayi phela sasambikuko lento yokutshela abantu inamba plate yazi kahle ngiclear ngaleyo tshela nje inamba plate noma kunenkinga nje ubani ZL bese uyabona nje but you must transform. Lento kaJesu ithi uma ikubambile ibe siyatransform yashintsha. So na umuntu omusha wabamba lento kaJesu uba transformed even with language yakhe. Yes. Awukwazi ukuthi sikubambile lento kaJesu ulimi lwakho lukhuluma isilomi kanjani. And noma ungakhulumi nabantu nje ku-status sakho ukhuluma inhlamba, ngisho esontweni ukhuluma ibhinqo, ngisho kuphi ukhuluma amagama akhoshene, ilento yakuthola it transforms you. Problems hamba nabantu abasenkonzweni, they are not transformed. Noma abashumayelayo bashumayela abaka-transform. So lento kaNkulunkulu ke mayingena iya-transform. Number 2, ishintsha behavior. Yes. Awuphela lento kaJesu uphube uhambe njengayisona. Sibanise nje umsindo ugide nathi kodwa bayakumiswa phambi kwayo. Bayakumiswa. Changes behavior. Abazalwane umuntu changes behavior. It changes behavior. Awukwazi ukumele amasport uze la emachibini unenhliziyo njengathi gobagobile
uphinde ubuyele naye isinkulu ngoba banethemba ukuthi njengoba bahambile hawu ngosiselekele lashintsha. So le nto yasezulwini-ke ithi ngangena kuwe bese yakutransforma. Problem yabantu bahamba noNkulunkulu, they claim ukuhamba noNkulunkulu ncube and they claim to be transformed, kanti bazitransform bona. Uyezwakala uzitransformela notransform uJehova. Uyaphumeza embathweni angene kuJesu, aphume emililithini yebandla angene kuJesu, aphume emkhubeni yebandla but angene kuJesu because utransformed. Awuduli konke, ushintshiwe, awuduli konke, uyahlukanisa. Problem yanawe sifuna ukungena nakho konke so that bezwe bazosincoma nabasendlini yokukholwa basincome. Amadoda athi noma siyashaya umlilo kodwa uNkulunkulu uzosikhulula, noma engasasikhululi kodwa uzosale kwazi ukuthi lokho ngeke sikudle. Ake ngathi kube nemilanga azoba sengivukudela kwamama yini. Ngathi mlanga no prophet umuntu oyetholela khona. Maja S.Mamba kache uprofethe umuntu oyetholela namani khona. Athi thina sithi lesibongo uthi nomuntu bese nokuthutha umoya. Awuphithisa baze bakudele bakede because kunomuntu otransformed nongekho transformed. So ke la khona ukukhanya kunyama fanele kubaleke. Libandla elizothobisa imimoya iba bathi ufuna ukuvuka ungakashoni ukuthola athi nomuntu olaphaya athi manje ngiphelele le ndoda iyanesinda yangilimaza ngoba lo muntu ongaphakathi kwami akahlangana nayo yababa kanti lo yababa unento yasezulwini vele ingaphezulu kwalento emama. Then I was proud. Athi uNkulunkulu angeke kuze abantu abethwele lapha lesonto afika athi umoya nami ngiyala. Namanje ngisemile basabana lokho. Ujoyine because we are transformed. Angikhuluma namagama asikumezele ku Friday. A transformed man will understand our weaknesses akhe. Uma transformed, you understand our weaknesses akho. Because good dangerous ukuphinda without understanding your weakness. Let our ukuthatha is your weakness. Let our ukuthatha abesifazane abathanda is a weakness. And uNkulunkulu nojaji yobathi sondela kuye uthi inkosi nami mina ngiyahluleka. Ngisize. Ngisize. Le ndaba yamama yohleba is your weakness. Udinga uJesu ozotransforma. Ithi yankosikazi emphemane Jesu ukhawulele bathi abafundi bakhethula umbangela umsindo uthi uJesu ngixoshile. Mase fikile lo mfazi uthi lo mfazi indodakazi yami yagula uthi uJesu akuvunyelwe ukuthi ukudla kwabantwana kunenjana uthi yebo nenjana. In other words, you understand the past very injana. So for transformation to happen empilweni yakho, understand your weakness. Then uNkulunkulu uzokusiza. Problems zifuna ukuhamba nakho konke without understanding about weaknesses zethu. Ngisakhola abantu abazalwa. So then you understand weakness yakho. Uzofika ukuthi Friday uthi inkosi yazibhodlela leyahlula kodwa bengishaye amabili lapha edumbe ngoba lapha la ngiyakhona idingeke lento. Uma uzenayo for the sweet bese uthola nabo omtshana abazothi inkosi ngegazi likaJesu bayagezwa. Uzoyokuyela emuva ulivalele emotweni uthandahla khithwe ngoba you understood your weakness wayaNkulunkulu nayo. Problem yakho ufuna ukuvuma ukuthi uyehluleka uzawuna mahloni ulishayile lapha phansi isihlahla bese uhambe uthula indumiso ebandleni unukuthwala. Understand your weakness and surrender to God. Njengoba sinile la kwazi ukuthi si-understand about weaknesses zethu bese siya kuNkulunkulu sithi inkosi yabona lana lasihluleka transform us. Then uNkulunkulu ke unamandla to transform you. Funda lesi sibese sengiyafaka egameni likaJesu. So funda yini bese sengiyafaka
sizofunda kwabaseRoma 12 verse 1 kuya ku2. Lapho isihlokwana sakhona esithi ukuhamba okungcwele. Le ndaba ye-separation ibizwa ukuthi uhambe nayo. Awubi separated bese uhamba ngendlela but uba separated uhambe nayo. Yes. Verse 1. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. Lento yasezulwini bazalwane ihamba ngokunikela. So for you to be transformed, unikele umzimba ube yinto ephilayo kuJehova. Uphinde wamukeleke kusimakade. So now the problem yami nawe sigijima ngokwethu umzimba yinikelwana. So now lento ye-separation idinga umzimba onikelwe wanikela kuJehova. Yeah. Ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ngokukhonza kwenu kokuqonda. Thanda number 2. Number verse 2. Ningalingisi leli noma siphila kulelizwe kodwa singalingisi. Siphila kubo vele abadla okuthile. Sihamba nabo abahamba kulezi ndlela. No Daniel uHebrab eHababeliko baphila nabo eBabylon abadla bonke kodwa bazimumela bona ukuthi noma udliwa kodwa thina sikudli lokho. Hayi bazalwane lento yasezulwini ifuna ukhethe. Awudli bonke lento yasezulwini. Awuhambi nabo bonke lento yasezulwini. Awuhlali nabo bonke lento yasezulwini. Ngisebreachini sihlala ebreachini sinabantu awona sebreachi sibhethe okudlamini emandeni noma sisebreachini elilodwa kodwa sidla ukufanayo. Fika lapha ebreachini ngithi they will tell you ukuthi nokuthi singakwenza kodwa ayifuni singeke. Kulabo bathi njengoha aseba nje ukliye ngaphandle kwenkinga ngoba ukudla okuzophekwa lapha is not my food because I'm separated. I declared. Ngishokithi kwaMamba ukliye ukuthi makwenziwe lokho nalokho hayi ngempela ngisho wena owabathela insindiso yakho bathi bayizonda insindiso ngahlala phansi ngacela abantu abadala ngathi kwaMamba lana inkolo lo ehamba nakavumi ngathi kodwa ngingangithuma kodwa bese ngiyamkhulula ngo11 ke ngokubiza ngabe ngimkhonza njalo enkosini. Ngigijime ngilande bonke kusetshenziswa S.Mamba ngiyacela Ntulini senihamba sawukhoza uNkulunkulu athi uMamba hamba ke mfana ngo2 o'clock ibhizi yaphuma kodwa lona ngakithi iyaphuma ngofunula ngithi ngigijima isiguqo manje ngo2 o'clock ekhaya kunento eyenzakala yakithi ngingene ngifike ngihlale athi baba ngiyabonga mfana usukhona ngithi baba senifikile wabona lo muntu omthatha ikhona noNkulunkulu lomfana nalento esenza yahlangane kodwa ukuzahambe kahle endleleni asimkhulula hambe namuhla kunenkinga ekhaya kuthiwa yebo ubizele uNkulunkulu wakho sesenzile sehluleka anomizelo nowakho. Why? Because I'm separated. Ufuna hamba lapho bonke nabangapha bayajabula be separated. Praise God. Ningalimisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe intsha ingqondo yenu. Kuguqulwa isimo yenziwe ibe intsha ingqondo. Kuyaphunywa namvangeli kuyaphunywa namfundisi ongaguqulwanga ingqondo uhleli naye. Uphume kodwa uhleli naye ongaguqulwanga ingqondo ngoba kuyingozi ukushukela abantu abangaguqulwanga ingqondo. Niboze reporter lapha komtshali nabamzwana mangabe isimo sethu singaguquka. Ngisakhona msangana. Angingelekelele. Mafika ugatheni noMamba bebingelele ubani igama lakho. Nathi ake ngithathe mathambo wazi phela. Lapha Facebook. Athi uyakuthinta nje uMamba because we have been separated, right? Uhlukanisiwe Jehova. Uzothi uMamba amahlamba athi hayi. Ungamblock endaweni yakhe.
wena uthi hayi umuntu omdala uthi yebo wamfundisi. So lento ngeke separate izothi ungabizi ngomfundisi khona umisibonisho bese uthola mina ngihlukanisela Jehova abantu abadala ababezi amagama baba umfundisi angeke ahlale izinto phakathi lenkulu nabalekelela bonke igama lika Jesu kodwa ukuthi nathi sivele zethu uma seyifika sonke ziyakhula ngoba siyabazi laba ababithethe ukuthi abahlali eswini bese uthi kancane uthi kodwa ngajabula lapho ukuthi masendlini inkosi athi hayi mama ngiyathanda abantu umshumayela uthi mkhulu ngakini kunayo isezwe lathi hayi mama zokukhona yini ebhadeni ngithi lapho engiholela khona ngiyawulandela athi hayi mama usuka empeleni sengiphunyulile thule sontweni umama so baphathi zali mama so ukusenza nawo lethe separation mama so ulela mama mlotha sokungabiyo thile mama mlotha ubaba mlotha is a good man ngwetsanda abafo baba ungabe bona ukuthi umlotha uzakhuluma nosisizo mfuthi kamuhlali abantu nje zakhuluma nawo awusithuli kahle basabingelela abaqedwe ukubingelela khamelelele bakithi umfundisi ufike lapha kule union yabo uthi sakubona bathi bangathi yebo uthi sisenjani athi siyaphitayi ngoma umlotha mina uthi umsisibani bese umthinta umlotha uthi baba bengizobingelela nje ngoma umlotha njalo bese uyahamba uzelekelela wena welekelela nobaba umlotha manje kimi ufuna ukuba uflawa ukhuphumuke lapha ekhoneni azawa umlotha wena uflawa ukhanga hayi into ezokwelekelela yehla uhambe uyomelekelela uthi mina nje umamama nkosi yami ngibathe ngiyabona lapho bathi ngiphethe ukukhuluma kodwa ngiyaphila uJesu unamandla mayibonge inkosi bonke inkosi bese uyahamba uzobona ke nawe sisiyo futhi ukuthi awukathi umuntu lapho ongenyewa naye because ukuqhula ingqondo ngesakhona abantu abathanda ngesakhona abazalwane so ke manje lento kwamamba ke yokuthi ke nayizolo ubekhuluma na uxoxeni phela nani yekelana ukuthula uma ubekhuluma noSiphiwe nakusasa ukhuluma noValesha nethule nje lonke ivesele indaba babafanele wesisijabuyazi umfundisi akaziqonda ukuthini kodwa awumkhulekise uyabona umshonje kanjalo awumkhulekise athi sisijabu ayizawukhuleka phela bese uyamthini ngoba wehamba wezinkulumo manizwakele ngapha kwanongoma ucabanga kwenzani mfowethu udadewethu lo ucabanga kwenza isisi akazokhuluma ngani ngaze ngasho bese kunenkinga okuvalesha ngiyamazi ngube lento yeseparation ufuna basizwe ngakwenelelela uzalekelela nawe funda sisifisa mhlaka phansi ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu iseparation yenza ukuthi njalo uhlolisise okuyintando kaNkulunkulu praise the Lord uhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu njengoba ngishayela la ngihlolisisa intando kaNkulunkulu uma ngihlabelela ngihlolisisa intando uma ngihamba ngihlolisisa intando hayi kodwa yalowo mzee nikhona abathanda benkosi so manje ke lento yaseDamaseko izohlonipheka ugcineke ungcwele sekuyathandaza abazalwane kukhona yini namhlanje mama ekseni othi mfundisi ngithandazise ngiyayidinga lento yeseparation kaNkulunkulu sasimele nyawo siyathandaza